ngenkathi ngithi masengithandaza ngithi Satan ngidestroy amadimoni wakho ngadestroy in units, in tens, in hundreds, in thousands, in millions, in billions, in trillions, in zillions. Oh my God, my Jesus, my master. Ngoba njengoba nihamba nami ngizonifundisa iwarfare. Mina ngihambi nabasana bangakwazi ukuthandaza. Angihlali nomuntu ongakwazi ukuthandaza. Bonke abantu abadlule esandleni sami bayathandaza. I think before ngiqoqa imali yingakho uthi bebenazi ukuthi njengoba sinikele kweshumi nesikhathi siyakunikela kweshumi usuku lina 24 hours u10% ka 24 hours is 2 hours 40 minutes of prayer you must spend per day. 2 hours 40 minutes when you go to thatha 10 minutes thandazwe equde. Uthi Jesu ngamamazi uthi Jesu mefika entsimini seGetsemane beningelindi ihora libe linye. I minimum time of prayer it's 1 hour. Ngaphansi kwalokho uyadlala. Sithole singena kanjani ngoqhubeka kusasa nokunye. Singena kanjani? How do you spend time ukuthi uhlale more than an hour? Umkhuleko una 5 stages. Uneyigaba ezu5. 1 awumani uthi baba ngicela ungibusisa hayi. Uba nenhlonipho mawuya kubaba wakho. Step number 1 mawuqala nje ukuthandaza. It's praise and worship. Usho kanjani? Uthi Psalms 100. Ama 100 verse 4. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. Yabo lalelake. Kanjani awuqale nje na ungena ka Sithole verse uqala ulapha esang uthi sikhulekile Sithole shobe wena osebhayibhelini Mondisi Maphitha Matshana ungisho nginyakazi ngithi uyangazi nawe uqala uNkulunkulu umusho la ezwini lakhe uqale ngokumuntu ukuthi unguJehova Jireh Jehovah Shammah, the Lord is ever present. Jehovah Tzidukenu, the Lord my righteousness. Jehovah Sebaot, uNkulunkulu wemkhosi. Jehovah Rohi, Lord is my shepherd. Jehovah El Shaddai, the multi-breasted God. God is more than enough. Jehovah Mikadesh. The Lord our sanctifier. Jehovah Ebenezer uSithole kwaze kwala. Wakhipha uIsrael eGibhithe. Umusekela emini obahola ngensika yefu. Ebusuku obahola ngensika yomlilo. Wavula ulwandle olubovu banyathele emhlabeni owomileyo ngoba you make a way where there is no way. Bahlangana namanzi ababayo waphonsa iqabunga abamtoti wehlisa imana badla. Jehovah Elifelet, the God of deliverance. Jehovah Eliada, Jehovah Elishama, the God who knows, the God who hears. Awusi uNkulunkulu ngonqasha amaphiko sikoloze simehlebo hayi ukhuluma izwi ukhuluma ntoni uthi baba izulu liyisihlalo sakho sobukhosi umhlaba uyisenabelo sesinyawo sakho athi amawubo wanothi ngajabu umbonga uJehova phefumulo wami athi uDavid ngajabula ama 124 athi uJehova bengenathi makasho njalo manje uIsrael uJehova bengenathi abantu besivukela athi ama 139 Jehova yangazi uyangihlolisisa ukhothi izwi uyaphela u30 minutes usamdumisa mhlambe kuphela iyawa uzukhala inyembezi athi ngitshela mntanami sengivala sengithatha imali sesihamba hayi njalo ukuthi uvala amehlo uhlezi la uyavula uyahamba hamba kwenkathi uthathe lokhuzana incwadi engcwele athi uMongcwele yabo uwedwa phakathi uthi uyakhazimula
Uyakazimu Kazimulu Jesu Zimu Jesu Atu David ubaba nomama ngilahlile kodwa wena Jehova wangixosha athi kwangilungela ukuba ngihlushuze ngiqonde imiso sika Jehova athi uJobe lokade nginovalo ngakho kuphinde kwangehlela athi uDavid kungcono ukwele esandleni sakho Jehova kunokweleza ngikhotha izwi uyamdumisa athi uJohani ngabona ngisescreen sePatmos ngabona ama-elder angu-24 elahla phansi imqhele wegolide ewa ngobuso phansi ememeza ngelizwi elilodwa ethi ungcwele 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 uyahalalela uyahalalela senginaso isizungu salo lese Kosyam lapaya lapaya I love you, Jesus. Shaizada, I love you, Holy Spirit. Shaizada zako. Agaupaga mumengenyao. Agasoka tendele. Mashakamora kamoshiata. Sugu. You are worthy to be praised. Pagama, pagama. Pagama mumengenyao. Takamokshakana baba. Rapakamokosh. My God, Kulukulo Magalisayo, Kulukulo Bueno, Kulukulo Pagameyo, Kulukulo Halalelayo, Kulukulo Pagameyo. Gite Bilawena Gite Sibaba ngiyabonga anginaye enye indawo ngisho njengoPetro ngingasuka ngishonephi ngoba amaso okuphila atholakala kuwe. Step number 2 mawuqeda nje ukumdumisa uyaphela mhlawumbe 45 minutes usuqede uyaqeda out. Step number 2 usungena kwi-phase 2 cleansing confession. Uma sitha sinasono siyasikhohlisa neqiniso alikho kithi sikwenza umqambe manga sihle before ubhayini usathana bonke abantu nothemba kuwe 1 John chapter 3 verse 3 bahlambulula ngoba ehlambulula yabo nje ngisuke ekhangibonile kodwa manje bengibonile kodwa njengoba sengihambile sekukhona idust nathi kunezona ezincane esizenza thina sizoni ezisindisiwe uphinde we are saved sinners. Asifani nezoni, we are saved sinners.